Okay, mina igama lami Ngibuyi. Lo muntu size ngaye la namhlanje ushonile usisi wami engimlamayo. Mina ngilasibone ekhaya. And then, sorry my sister for what has happened and our condolences to the family. Bengicela just usitshele kabanzi ngosisi ukuthi like beka umuntu onjani mhlawumbe. Usisi nje ngisho ngaye yazi bekumuntu ozithulele. Okungasiwo umuntu othanda nje ukukhuluma. Yena bekumuntu onjalo nje. And then what would you like the community to know about usisi? Ayishangazi yazi ukuthi ngingathini. Ngoba ngibhlungu emoyeni kakhulu. Ngalento eyenzakale kuye namhlanje. So, ngingathanda nje mina ukuthi umphakathi nje usize la usiza khona ukuze sikwazi ukunqoba le case ngoba bathi akucala ukwenzeka lokho. So, ngingathanda nje ukuthi So sisi, how are you and your family coping right now? Like siphukile emoyeni. Siphukile kakhulu. Into besingayilindelanga le. And then mawuzwa about this thing bowenzani bowuphi and then how did you react? Mangizwa ngalento bengisalele mina bengisendlini ngilele. So ngivuswa usisi wami omdala nami uyakokotha ukuthi usisi wakho bathi ulimele lena size nemoto. So ngizwe kanjalo mina. So savuka vele. Savuka seza ngapha sacela intombazana senext door ngemoto ukuthi isikhaphe seza ngapha. Masisaphuma endlini basifonela futhi bathi sekashonile. So is there anything else you want to share about your family member's life or what has occurred? Ngento eyenzakalile mhlawumbe. Ngaphandle ukuthi siduduzeke akukho okunye engingakusho kakhulu ngoba nje imoya yethu iphukile sonke somndeni. Siphukile kakhulu.